edlondlobala kulesifundazwe saKwaZulu-Natal, amakhosi kangaphansi kwesifunde ugu abambe imashi nokuthula ukulwisana nalesihlava lamakhosi asisekwanele ukubulawa kwabantu ngalesihluku. Amakhosi, izinduna, amabutho kanye namakhansela ngaphansi kwamasipala umuzi wabantu angenela imashi nokuthula lapho bebezwakalisa khona ilaka labo bethi sekwanele ukubulawa kwamakhosi, izinduna kanye namakhansela kulesi sifundazwe saKwaZulu-Natal. Inkosi yesizwe sakwaFodo enhlangwini ithi lesi sihlava sigubazela isifundazwe sonke kanti lesi senzo sishabalalisa isizwe. Ukuzokhuza isihlava esigubuzele iKwaZulu-Natal yonke, hayi kodwa umzi wabantu kuphela kodwa iKwaZulu-Natal yonke. La khona sibona kubulawa abaholi ekuyibona abaholi izizwe ikakhulukazi amakhosi, amakhansela, izinduna kanye na umphakathi ngeke ushiye ngaphandle na umphakathi uyabulawa. Ngakho sibuka sengathi isizwe siyafa uma kuzoba nama killings kanje. Ngizokhumbula ukuthi sisakhula noma emandulo zazikhona izinkinga emphakathini kodwa zazingaxazululwa ngokuthi umuntu abulawa kwaye kuhlalwe phansi kwesihlahla zilungiswe. Inkosi yesizwe sakwaMache Hadingi ithi kubakhathaza kakhulu ukubona kubulawa ngisho izinduna zesifazane. Okubulala okwezinduna zabantu besifazane sikhule thina kuthiwa umuntu wesifazane akashukunyezwe. Ma uzosuka wesilisa uthathe isibhamu udubule umuntu wesifazane sekuyichilo lelo. Amakhosi wethu masihlaleni phansi nawo silungiseni. Imeya kamasipala umuzi wabantu ithi ubuholi bomdabu budlala indima enkulu emphakathini ngakho ukubulawa kwabo kumele kusukunyelwe. Abantu kabaholi imphakathi okufaka phakathi izinduna namakhosi nawo amakhansela sebeyabulawa abantu afanele bebalide umphakathi ke enqandeni sona lesi sihlava sokubulalana nje generally. Kodwa sabe sesihlangene namakhosi sabona ukuthi asibe nemashi ezosuka lapha emahhovisi omkhandlu sihambe khona la edolobheni sikhuza wona kumhlola lo. Uthi kufanele kube khona ithimba elizojutshwa ukuphenywa kwamacala okubulawa kwabaholi bomdabu. Sithike naye kungqongqoshe kuzomela ke azame ukuthi angenelele nyathi ke sinawo umsebenzi okusamele siwenze ukuthi sikhuze sona isihlava lesi kodwa ngenxa ukuthi kwenzeka ngesikhathi sangaphambilini la kwakubulawa khona sopolitiki sabona khona ke unity kakhulukazi la KwaZulu-Natal eqondene ngqo nama political killings. Sithi ke namanje siyabona ukuthi ke ngathi sizoba khona isidingo se-unity ezobhekelela ngqo ubulawa kwabaholi bomdabu lapha emphakathini. Inkosi yesizwe sakwaFodo ibisikhuza isihlava sentsha ecule ezinkambini zikaFaro. Sithi nje siyancenca kakhulukazi iKwaZulu-Natal yonke ukuthi abahlisele noma abangahlisela bayeke utshwala kubona bezingane abantu abadala nabo abantu abadala abaphuzi ngalendlela labantwana abaphuza ngayo. Ezindabeni ze1KZN TV kubikuza amando sicele ngisehadi. Usheshe wafika uKhisimusi wezakhamuzi zesifundazwe kwaZulu-Natal njengoba zithole ithuba lokugubha ziphinde zamukela izipho ezinhlobonhlobo kubuholi be-ANC. Lokhu